ngase ngibheka lapha kulwa ke ngempela sibanje ukudla ubhadlane kabi kulwa ngisho music video phela izawuphuma lula ubhadlana ngoswebo ubani ubhekuzulu lula kade nginalo ngayizolo kuphumbuka iphepha lesingisi lapha selithi lesithi asithola ngishisa ubhekuzulu yabo yeah kuyini kungixolela mafuthu man interview na original umntwana bakhuleka kuningi njengoba angikhuluma manje iqiniso lapho phezulu wayishiphize kanzima wayishiphize ejezini phezulu nga understand futhi mhlawumbe ukuthi isuka phi into yakho so usebenzise kabi uBhekuzulu usebenzise kabi ngifuna ukuqamba manga futhi usebenzise kabi uBhekuzulu kwiParis imhlangano esayihlala ngaze mngaka kangangoba ngisho iParis ingakaphumi wakwalwelela ukuthi angimkhiphe ulwa kulengoma ngona ngifake wena yabo so nje uBhekuzulu ube isitha nje waba ifighter wanisikhathi eside into eParis yabo ukuthi sebesetshenziswa ubani noma besebenza nobani ngazi yabo kodwa uyena bevela so lokho collection ngisho imusic video eParis ngabibikho because makubethu makufanele sambe siyoshoot music video eParis bese ushuthela eParis vele phesheya eFrance nje bathi dlala mabhokobhoko confined nasebe seFrance lapho nolwa yonke into ya collapse yabo saba nje nezinto nje yabona nento eyiningi kodwa ngingababelezelela so kubuya vele lesikhathi esibeni ngaselula ukuthi ngasebenza nolwa mhlawumbe sengasebenza naye ngina kodwa bengaselula manje ngoba bese fanele ngiprove manje lo Bhekuzulu ukuthi hayibona Bhekuzulu ngiyabona kufanele ngiprove lo ubhadlana manje ukuthi no ekhadla la mina ngiyona akuyona lento ecabanayo ngiyabona ngiyinkuzi phela ngiyabona ingakho thina iphuma igushi idla abantu wayihudula wagonywa wala but hayi ngizebabongela ngiyabona bangibongela ngabonga futhi yabo kodwa uyazi ukuthi umhlukumeze kakhulu umfowethu uBhekuzulu and liyanda ngangayilindele umuntu ofana naye